mina uMagate bafethu nezindaba ze-disability nokuthi if uzongizwa it's either umngani wakho noma umakhelwane noma umuntu ohlala kupha la emhlabeni. Nami ngangade ngihamba ngeenyawo zami ngiyintwana ngikhula, kodwa yathi impilo siqala siyavuleka, amahle sethi ayavuleka, ngaqaliswa phansi ngahlaliswa wheelchair. Yabona, uyakhala ngayo yonke into, ukhale ngokuphuma ungazi ukuthi usazohlangabezana nokuthi first thing ibakhamu uyibuke zonke lezi zinto lokutshelwa phela lapha usukutshelwa hletshelo manje usuhleli wheelchair mhlawumbe uyiswe OT njalo uyokufundiswa lapha, manje uhleli wheelchair, manje usulimele izandla zakho njengoba ingasasebenzi, ulimale engozini yemoto, mhlawumbe uginqe uwe kade ubhukuda, mhlawumbe uwe kade udlala irabhi, kade udlalani washayeka phansi ngekhanda waceba phansi, yabo usengozini yemoto. Igenge eningi iyona elimala umqaleni engozi yemoto, genge nje eningi ingozi yemoto. Ingakho isikhathi njalo uma ubona uma ngabe kade kunengozi yemoto, ubona umuntu usefakwe lento efakwe la emqaleni, usebanjwe uyaqondiswa, abantu babamba ispanel cord, yabo lento ekwaphatha enzeke kumina osothi manje kwakuphuthuma nathi singazi samahlathi, ngibanjwe ispanel cord ukuthi nje asiqonde bese sifakwa lento ade ngisho ama-weight base ufike esibhedlela, yabo. Yabona lapha umzimba mhlawumbe mase kuhlale noma inyanga noma yini usuke urecover, uzwa iy'nhlungu, yabona iy'nhlungu bafethu, suke uzwa ezinye iy'nhlungu ongakazi uzizwe, ofanele wazi ukuthi umzimba usuke usuthukile ngalento eyenzakalayo, ama-nerves efile. Mina-ke ngizamile ukuthi kulesi sikhathi seleminyaka emingaka ngiphila, ngoba ugcina usuwathi amaphilisi uyawadla futhi wadle ngathi udla amakinati, yini iy'nhlungu ungazazi, uphila nazo forever, zigcina usuhlala nazo. Umuntu athi ngiyakuthunuka kodwa zikhona, kodwa usuphila nazo. Fanele wazi ukuthi uney'nhlungu nje za-forever, yezwa onazo. Mina-ke ngiqeda nge-gym, sebenzise ama-spice lawa ade ngiwasho. Uningi-ke abakuvezayo-ke ama-spice ngiyawa-prefer instead of ama-antibiotics nalezi zinto zishiwo zamakhemikhali olugxisha emzimbeni. Into ezidina uyagxisha emzimbeni, awukhiphe emzimbeni. Amaphilisi siyawafaka kuphela siwakhipha, ayikho into esidikuthokusa ngayo ukuthi kufanele kuphume amaphilisi emzimbeni, yabo, ngaphandle ukuthi kufanele uphuze amanzi kakhulu. Enye into ngisazokwazi ngikhulume ngayo lento yamanzi, nomuntu ohleli wheelchair, yabo, uzofika uphuza amanzi kakhulu. Ngobani? Amaphilisi uyawaphuza one way, yabo, and a-strong futhi, ngoba mawusukulwa nalento eyinhlungu. Mina engakho-ke sengize ngathi no, amaphilisi angiwashaye, kodwa futhi ngibe ngisebenzisa naleli lokhuzana, ngibe ngisebenzisa nalezi iy'mbali, ama-spice lawo, ngoba yinto nje uyithenga kalula ey'ndaweni zama-spice, and then uyihlanganise uyiphuze, and then uyakwazi ukulala ebusuku, uyakwazi ukulala uthola ubuthongo, ungavuki ukuthi ushawa iy'nhlungu. Kuney'nhlungu ey'khona la enyama, kuney'nhlungu ey'khona enyama, khalisa indoda, yabo. Kodwa uma ngiyisebenzisa lezi zinto lezi, ngiyakwazi-ke ukuthi yazi ikhanda lakho limetane likhohlwe iy'nhlungu, kodwa wangawasebenzisa, kusho futhi lokho, ubuyele kubona uyisebenzise, kube ngcono okunokusebenzisa amaphilisi ongawazi ukuthi akhiwa ngani, yabo.
So mina ngizokhuluma yonke into engizoyikhuluma ngoba nakho ngivikela umuntu osuke confused engazi ukuthi kwenzakalani lento esuke isiyenzekile kuwena, yabo. Kodwa into engaphathi uyazi uzophila. I-gym iyonto ebalulekile. Yabona ukubaluleka kwe-gym, umnyakazisa umzimba, umnyakazisa amamasela lawa asuke esethule, ukwakhumbuza ukuthi wawukwenza ukuthi, ngoba awukwenzi ngosuku olulodwa, ukwenza iy'nyanga, iminyaka, isikhathi eside, yabo. Yilezo zinto futhi uy'funde uzazi ukuthi i-gym ibalulekile ngoba ikhumbuza amamasela ukuthi akabuye asebenze ubheka. Ukuhlala ungenzi lutho kwakho iy'londa bese kuyakubulala. Injalo nje bafethu. Sharp.